Ubani lo umnguni uthi at 14 years hayi madoda ke nime ningachazi ngeenkanuko. Uright webhuti. Alright, ngithi angeke ngizokuphendula futhi ngiphendule nje kahle nje specific. Ngiqonde kuwe ngqo. Ufuna yakhe ingane yenzeni? Uma lona 14 years esekulungela ukulala nowesilisa. Ufuna aqhubeke wena yodlala ontanga yakhe. Bemchaphaze bemmeshe besimeshe bemenze yonke into abangamahle bemenze yona for free. Ngoba nakho semncane kodwa sekulungela ukuthi angagama. Kanti umuntu ba ready makonjalo. Ngifuna ukuthi mina once umuntu waba nezinza, once umuntu waya esikhathini usuke sekulungele bakwethu ugana ngoba okushuthi nesisu sakhe sesingakwazi ukugcina umuntu. Kodwa ke esingakusho emini efana nalezi ukuthi leli khehla mase limthathile uma kwenzeka limlahla phela lento yakwashemba iqala manje kade yaqala ukuthi manje iqala ukuba popular emehlweni yeni isiqala ukuba ku social media and i-social media isi expose izinto ezindala ezenzeka kwaShemba. uShemba wasungulwa nini waqala nini? Sizwe samaZulu saqala nini? I-social media into yamanje. I-social media ino 20 years nje ikhona. Ino 20 something years ikhona. Beyingaka explore kanje. So isivulelekile i-social media but mamela mfethu asikhulumi ngenkanuko. We are not like sifuna ingane ezincane. Sinayo i-choice to say okay manje kulungile abenza abakufunayo. Ngoba imithetho manje ebekiwe nezinto ezikuma constitution labantu abashayela imithetho bathi ingane na 12 years inelungelo lokuyofuna izinto zokuzivikela zocansi nokuthatha amakhondomu eclinic ngaphandle kwemvumo yabazali. Uzokhuluma nini nomntana wakho ukuze azinto emlungele? Ikuphi kumlungele ngoba uzofunda asiqede isikole aye university aqede yonke into aqede lapha angawuthola umsebenzi athe sewutholile umsebenzi befuna ukulala naye. Usewutholile umsebenzi kodwa manje sebemfuna ucansi. Une qualification but inkinga yes isikhala sikhona but kuloyo olapha ufuna amadansi alengane. Usufundiselwa isiqede isise university si right. Nakho seyifuna umsebenzi e-airport sebefuna ukulala naye uthini ngalolo daba? Ake sithi ke la eganweni kungcono umuntu maseganwe ingane encane. Thina njengesizwe sibuthana emva kwakhe. Wayiyeka lengane noma waqhamuka namathize thize enganeni ngolunye usuku sishaya sibulale. Sishaya sithumele emathuneni qobo. Ngoba useyithathile lengane futhi la eganweni kwesinye isikhathi omunye umuntu uyayithatha ingane bese ingane ifisa ukuqhubeka nesikole ayidedele futhi yofunda. Ngikhuluma from experience. Nami ngomunye owathi mayethatha umuntu ngambona ukuthi usenefiso zokufunda ngabuye ngathi sengihleli naye ngathi no phindele esikolweni. So into engifuna ukuyisho kancane nje kuwe wena bhuti ukuthi asiphenduli ngeenkanuko kodwa siphendula ngereality. We are not going to try and define indaba yokuganana kwaShembe and stuff and everything because namanje sihluleka ukwazi ukuthi izinkolo ngempela okuyinkolo okuyiyona yona ne right yona kuyiphi. Nawe uza ngombono wakho ucabanga ngathi inkanuko akusizona inkanuko. Not yena ingane yami mina ngayibulala noma lelo khehla ngalibulala unamanga. Ngithi mina nga-invite ama-program ukuba bengazi ukuthi unengane bengizothi okay nazi ingane zakhe bese ngithi watch and learn. Bheka ingane mayini bano 16 17 years 18 mayiqala ijola bese ingena othando lelo wrong. Thina njengamadoda ilula nje into kumele ukuthi siyenze. Ingane zakho noma ngakuthiwa zingaki thatha ingane zakho zise ema-restaurant zise yonke indawo zifake emahotela sifundise nje i-life zibonise yonke i-life. Zingaqali ukubona izinto ezinhle emakhehleni, zingaqali ukubona imali enkulu emakhehleni. Ingane izivume nje ibona seyidekelwe itafula kwabeka ama-drink ayikaze yawabona enye ishadele emva komkhukhu enye ishadele ehlathini. Asazi nje le nyofanyofo yenziwa lapha kwaShembe kodwa akumele ukuthi sibajaji, kumele ukuthi thina
thina sibagade. Sebeyenzile leyo nto leyo, mabangaxhaphazi ingane. Oxhaphaza ingane sidile naye straight away. Kusho uSikhumbuzo Mkhande eBhekville. Angibonga ithuba.